Umqeqeshi wabafana Bafana Hugo Broos uthi ufuna ukusebenzisa imidlalo yokuhlungela indebe yomhlaba ukulungiselela i-Afcon ngenxa yokuthi alikho izwe elimnika imidlalo yokungcweka. UBroos usho lokhu nje iqembu lakhe liqeda kuguqisa eMorocco emidlalweni wokuhlungela i-Afcon obungasekho mqoka kangako ngoba omabili lamazwe asevele angenile emidlalweni ye-Afcon ezoba se-Ivory Coast ngonyaka ozayo. Into ekumele siyivume manje njengabathandi bebhola baseNingizimu Afrika ukuthi uHugo Broos uyayazi into ayenzayo. Selokhu efikile eqalile akha uyabonakala umehluko, uyabonakala indima ayikamayo. Kuye waba nokushaya amakhala akhe ngokuthi mhlawumbe akabazi kahle abadlali base-South Africa, ikakhulukazi abanye bebekhala ngokuthi beshiya ngaphandle abadlali bemamelodi Sundowns, okuyiyona eyazi kahle i-Afrika ngoba ihlezi izingela khona. Uyayeke uthi kumqeqeshi wathi simnike ithuba simbone ukuthi lento ayenzayo uyayazi nokuthi phela lekhiso elingenasici. Uma kuwukuthi usebone kahle abadlali bebonke kuba nabanye ekade singabacabanga abafakayo kuBafana Bafana. Uyakholeleka kakhulu eqenjini lakhe. Uyalibona nalo ukuthi lidlala ngokukhulu ukuzethemba.